Sanibonani. Hayi. Ngiyayibuzela nje bafowethu. Uma ngabe ngempela uJesu wafela zonke izono zabantu engakazalwa yena, laba abafa abathola sebefile bafelwa ubani? Ngoba yena ubengakazalwa. Bafelwa ubani? Lesikhathi esebulewe, angithi kusho nina amaKristu nithi bambulala ngoLwesihlanu. Bangaka abantu abafa kanye naye ngalo loLwesihlanu lolo. Bona bafelwa ubani? Akwavuka befile ngomgqibelo ngoba abantu bafa every minute. Abavuka befile ngomgqibelo yena ufile, akavuka ufile. Babefelwa ubani abavuka befile ngomgqibelo? Abafa ngomgqibelo ntambama bona babefelwa ubani ngoba yena wayefile? Zayigezwa ubani ezabizono? Abafa ngomgqibelo ebusuku babefelwa ubani ngoba yena wayefile? Angithi kusho nini encwadini kaJohane 20 nithi ngosuku lokuqala ilanga lingakaphumi ngosonto ekseni wakhane vuka. Bonke laba ngibalela nje 3 days. Ngibelo Friday night, Saturday the whole day abantu bayafa, Saturday whole night abantu bayafa, uyozavuka Sunday. Babefelwa ubani labo ngoba yena wayefile? Babesindiswa ubani? Yekani ukukhohlisa abantu. Lalela. Isaiah 43 verse 13. Isaiah 43 verse 13. Akekho omunye umsindisi, uNkulunkulu kuphela. Isaiah 43 verse 13. Akekho omunye umsindisi, uNkulunkulu kuphela. Yekelani ukukhohliswa abantu. Bazoniqeda ngenxa nje ukuthi bafuna lokho, bafuna inkeke, balambile bafuna imali yenu. Ingakho benikhohlisa. Vukani emaqandeni. Ngiyabonga.